Asithathele lithuba ke sibingelele kuwe mbukeli wohlelo Ekhaya Jikelele. Ngiyazi ukuthi ngalesi sikhathi usuvukile wayohlala esofeni wayigoqa ngengubo wavula iTV. Unelukuluku lokuthi phela wazi ukuthi siphetheni namhlanje. Omunye njalo ujaha ibhasi ujaha ukuthi ayothola isitulo sokuhlala phansi afaka ama headsets wakhe ukuze phela azolibuka kahle ke lolu hlelo. Abanye basemsebenzini ulokho ecofa nje lapha yana lapha elokho elalela lezi izinto kaziqephuza zimzekela konke ke kwenzekayo. Hlala nethezeke ke ngoba la kusekhaya lakho. Sawubona mbukeli igama lami nguNonxolo wakwamwali ihlabangana lemhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Angihambi ke ngedwa njengenjwayelo ngihamba nokholosa kwaLubisi uMadlongothi. Enkosi mamtshali. Mbukeli ke masibulise kwindawo ngendawo ngalensasa umhla weshumi elinesihlanu kweyomdumba. Yazi mbukeli ndivuke ndicinga ukuba yazi uba kumaxa indawoni men's conference ngoba sisabalindile ngomonde ukuze kaloku bapetshe izikweleti zaphezolo soze kaloku senziwe isidovela ngolhlobo. Ayinene. Kodwa ke bakube ngumbeko okwangoku nanjengoko ke kusekho uvimba ongekaqhalwa noquka ke amanqaku athi kulubaphathiswa yephondo lentshona koloni igxeke ubunkokheli bukamongameli uRamaphosa yathi ke zininzi impazamo ezenzekileyo phantsi kobunkokheli bakhe. Kanti ke umbutho worhulumente wasemakhaya kwiphondo laKwaZulu-Natal ufuna kusekwe iinkundla ezikhethekileyo eza kujongana namatyala okubulawa koosopolitiki. Kuninzi ke mbukeli esekuphathele kona qiniseka into yokubana awugqunqi awugqushalazi uhleli uthe zava ngoko usalindele kaloku izibetho zaphezolo. Kodwa ke mbukeli dimlo ukholosa kaLubisi uMadlongothi mazipho mamshukuma umazondwa ngezakhe izinto masijonge mbukeli eziphala phambili. Asimangali amaqembu anjengo-DA uma ehlasela iNSFAS ngoba yazi ukuthi yenye yezinto ezibaluleke kakhulu ezenziwe yi-ANC lezi. UNdunankulu wasifundazweni Western Cape ubuhlabe wabhlikiza ubuholi bukaMengameli uRamaphosa wathi maningi amaphutha enzekile ngaphansi kobuholi bakhe. Ubephendula ke ngenkulumo eyethulwa nguMengameli eyibhekise ezweni. Amakhwenkwe alishumi elinesibini asemnqaleni kwiphondo laseMpuma Koloni ashiyeke enxunguphele emva kokuhlaselwa nokubethwa ngamadoda amabini. They are here. Yemukelwe njengamaqhawe Bafana esikhumulweni seIndiza izolo ngesikhathi itheleka ivela eIvory Coast emqhudelwaneni iAfrica Cup of Nations. Eka Bruce zibuye nendondo yethu si. UNdunankulu wase-Western Cape Ellen Vende uthi kuningi okungamaphutha okwenziwe uhulumeni ngaphansi kwesandla sobuholi bukaMengameli uCyril Ramaphosa. Amalungu eqembu elibusayo ePhalamende athi kuningi okuhle okufanele ukuthi kushawele ihlombe. I-ACDP kanye ne-DA bakhwele badilika kuMengameli ngalokho abakuchaze njengokwehluleka kahulumeni we-ANC ezintweni ezingamaphuzu okuphatha kwezwe kanjalo nakulezo ezithinta udaba lwempi yakwa-Israel nePalestina. That's why I believe that this government and the international community can end the war in Gaza within 3 weeks to a month if they want to. They will have to do the following if they are serious about ending the war. Firstly, they should prevail on Hamas to release all remaining hostages hidden in their tunnels. A party called the ANC, who cannot keep the lights on, a party who cannot keep trains running, a party who cannot keep Transnet underpinning the economy, costing us R1 billion a day. This is a party of absolute failure. Ngakolunye uhlangothi amalungu e-ANC ePhalamende wona avikele ukusebenza kahulumeni achaza nangalokho osekwenziwe uhulumeni weqembu elibusayo eminyakeni engamashumi amathathu edlule. And one of our most notable milestones is that ngo-2010 sidlulisele iNSFAS kubafundi basemaTivet ibikade ingekho phambi kwalokho. Okunye sifuna ukusho ukuthi asimangali amaqembu anjengo-DA uma ehlasela iNSFAS ngoba yazi ukuthi
enye yezinto ezibaluleke kakhulu ezenziwe yi-ANC lezi. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzophendula ngalokho obeqophiswana ngakho kunkulumo mpikiswano ebihlaziya ngesimo senkulumo yakhe yesizwe ayethule ngesonto ledlule. Ngomgqibelo iqela eliphikayisayo iDemocratic Alliance lizawusinga kwizindlu zombuso ePitoli liyokunikezela ngoxwebhu lwezithembiso zolunyulo nanjengoko lujongwe kunyulo likazwelonke nolwamaphondo olulindelwe ngabomvu. iDemocratic Alliance izobhekisa amabombo ezindlini zombuso ePitoli ngenjongo yokwethula umqulu wezethembiso zokhetho. Ukhetho lwalonyaka luthathwa njengolumqoka kakhulu emlandweni wezinketho kusukela ngo-1994. For the first time, the ANC will lose its majority in many provinces in the country. And for the first time, the DA has a pathway to now enter provincial and national government beyond the borders of the Western Cape. Iqembu iDA liphokophele ekugudluzeni iANC ezintambeni zombuso kanti futhi nomlayezo walo ucace bha. The union building is the seat of the presidency and the executive, and I think the reason the DA has chosen that is to prepare citizens and to boost their campaign that indeed we're having a rally where we're actually going to be doing our job as the next government. iDA inethemba lokuthi ukubambisana kwayo kanye namanye amaqembu kuzothela izithelo. This group of 11 parties have put in many long hours of work to forge the relationships that we need to form a new government. Leli qembu lizibophezele ekusebenzeni njengesikhondla se-multi-party charter nokuyisivumelwano sangaphambi ngokhetho samaqembu aphikisayo okuhloswe ngaso ukuketula iANC emandleni. Inhlangano yohulumeni basekhaya KwaZulu-Natal ifuna kusungulwe izinkantolo ezikhethekile ukuze zibhekane namacala okubulawa kosombusazwe. ISALGA ithi igameko zakamuva zokubulawa kosombusazwe esifundazweni zikhombisa ukuthi kufanele kungenelelwe ngokusheshsha angaphezulu kwama-20 amakhansela asebulewe kusukela ngoMandulo wonyaka u-2022. Ezitsukwini ezisithupha ezidlule kuhlaselwe kwabulawa ikhansela le-IFP uNdukwenhle Duma lakumasipala wakwaNongoma. Ngesikhathi kwenzeka lesigameko kuphinde kwadubuleka nezingane eyodwa yashona kwathi ezimbili zathola ukulimala. Lokhu sekudale ukwesaba ke ngoba elakileli lizilungiselela ukhetho lukazwelonke. Yize kukhona sebebushiwe kwezinye izigameko zokubulawa kosopolitiki kepha eziningi azikakaphuthulwa. Kulezi kukhona ke necala lokubulawa kwaloyo owayengunobhala wophiko lwentsha ye-ANC uSindiso Magaqa. We are on support of a special court that will expedite cases which are related to the political killings, and we believe that that are all actually recommendations that can help to see the mitigation to these prevailing killings. Untuli uthi omasipala kumele baqikelele ukuthi amakhansela avikeleka uma ngaba amaphoyisa esenza umbiko wokuhlonza ukuthi ngabe ikhansela likufanele na ukuhlinzekwa ngezokuphepha. Hence we were recommending the amendment that will allow municipalities to develop policies that will afford councillors security even before they receive the outcome of a risk assessment whenever they report that their life is not safe. Uhulumeni namaqembu ezombusazwe banxuswe ukuba baqinisekise ukuthi izincomo zombiko wekhomishana kaMwerane ziyagcinwa. Le khomishana yabe iphenya izigameko zokubulawa kosopolitiki. Phakathi kwezinye izincomo yaphakamisa ukuthi kube nemikhankaso yokufundisa ngepolitiki. ISALGA ithi yaseseka isiphakamiso sokuthi ke labo abafuna ukuba amakhansela babe neziqu esithile zezemfundo. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseThekwini. Ibhunga laseThekwini lisikhabile isiphakamiso seDemocratic Alliance okuchitha ibhunga ukuze kubanjwe unyulo olutsha. ANC exhasa ngamaqela amancinane ifumene ikhulu-28 evoti logama iDA ifumene 75.
Asibonga kakhulu sisemkhandlwini wedolobha leTheku lapho bekade kuvezwe khona imotion iqembu le-Democratic Alliance izama ukuthi iyenze ukuthi umkhandlu udissolve ngoba bekhala kakhulu ngezinto ezenzeka kulomkhandlu. Kanti sokhuluma nosomlomo walo masipala ozositshena kabanzi ngale motion. Kodwa ke thina njengehhovisi likasomlomo lokho ndikusho ukuthi kulomkhandlu wethu kunentando yeningi ngoba konke amakhansela nenhlangano zepolitiki zivumelekile ukuthi zilethe noma iziphi izethulo emkhandlwini. Kodwa futhi okwesibili lokho kuqinisekisa ukuthi umkhandlu wethu eminye imikhandlu eSouth Africa enozinzo. Ngakho ke okwesithathu kuyakhombisa futhi ukuthi sivuyelekile ngoba akuyona emotion yokuqala ukufika le. Akhona kafika phambilini ukuthi kususwe noma kukhishwe umhlolisho bomeya nawe sawavumela kwavota achithwa. Kodwa ke futhi sikholwa ukuthi njengehhovisi likasomlomo umsebenzi wethu kule council siwenza kahle. Asekho isidingo sokuthi umkhandlu uhlakaze. Bebe kumsomlomo waseThekwini esixoxela ngabanzi ngodaba lokuthi bajabule kakhulu bengumasipala ukuthi bakwazile ukuthi bathola amavoti amaningi ukuvikela ukuthi kuhlakazwe umasipala waseThekwini. Asibisele izitambo ngakuwe studio. Abafana abayi12 basenqelene Eastern Cape basale bekhungathekile emva kokuthi behlaselwe bashaywa amadoda amabili. Laba bafana bebebhukuda ngesikhathi behlaselwa yilaba basolwa abalusayo kuleya ndawo. Sithanda ke ukwexayisa ababukela abanenhliziyo eyisheshe zizwele ngalombiko olandelayo. Uhambo lwalamakhwenkwana ukuyaquba emlanjeni njengesiqhelo emva kosuku olude tshiswa lilanga esikolweni luye lwajika lwayincindi yekhala. Azibhaqe engamaxhobo okubethwa ngabolusa ababini. Amanxeba amatsho okubethwa ngeentonga nezabhokhwe asabonakala emizimbeni. Kuye kwafuneka laliswe esibhedlele ngenxa yobuzaza bomonzakalo. Abazali bawo basothukile. Kwafika besuthu ababini bababuza inkunzi yenkomo abayazi bona lenkomo bathi mabangene emanzini. Bayababethe ngokuba bafake emanzini. Then babakhuphe bambuza umntana ba iminyaka yakho mingaphi othe uyi12 iminyaka yakhe ulaliswa phansi ubethwa imivimbo eyi12 yemvubu aphezimpundu. Babelimele bebethwe ezimpundu nasezifubeni nasezingcabeni ngemvubu. Esisenzo sibacaphukisile abahlali. Bafuna umthetho udlale indima yawo. Siyazikhathaza kakhulu msasazi ngoba abantwana bethu sibakhulisa ngebhola thina. Siyazikhathaza kakhulu xa ngaba abantwana bethu bekhathazwa ngabantu abahlukumezayo. Kuvulwe ityala lokubetha kwisikhululo samapolisa sasenqeleni. Akukabanjwa mntu okwangoku kwaye uphando luyaqhuba. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude e-Extension 4 enqeleni. Kwaze kwabhlungu umbukelo oqhubeka phako lasenqeleni siyathemba into yokubana ubulungiswa buzawuthi benzeke. Kanti xa sihlabela mgama abafundi beCape Peninsula University of Technology eBellville eKapa bathi kuye kwanyanzeleka ukuba balale ngaphandle kwamasango esikolo nanjengoko bengenandawo yokuhlala. Iningi labafundi lithi lisitholile isikhala zokufunda kulonyaka kepha indawo yokuhlala ayibonwa. We don't have residents, we sleep in the streets. Yesterday they kicked us out at student center, they removed shelter for us. So now we are sleeping here. This thing has been going for like 2 days now. They closed the gates the whole night, they just opened it now. We slept here. Now, as you can see, our beds. We're outside the gates and it's not safe here because now there are many, I would say, thugs that can rob us and take our laptops so that we can't study. And even the food that we eat is fast food because we don't have places to cook. Inyuvesi ithi abafundi abaningi abalala ngaphandle kwamasango alisikhungo eBellville eKapa kudinga baqinisekise babhalisile. CPUT receives hundreds of thousands of applications. That doesn't mean that you are a student. And so what we see at the beginning of every academic year is an influx of applicants hoping to come and clarify their status within the institution as a student. Abafundi isikhungweni saseKapa bathi nabo babhekene nenkinga efanayo. Abafundi kumele baphumele ngamaphesenti angama-60 ukuze bathole indawo yokuhlala. Beluphansi uhwebo lwerandi eyimakethe izolo kusihlwa. Irandi libiza u19.06 edoleni lasemelika libo u23.94 kupondo kanti lungu20.44 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.38.
iJohannesburg Stock Exchange ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,991 i-ounce, iplatinum libiza $898 i-ounce, uwele ungahluziwe ubiza $83.53 umphongolo. Mbukeliso ke qhu ngaseyitolo siyabuya emva komsoswana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Mangabe sesingena kwezemidlalo, umengameli we-South African Football Association uDenny Jordan uthi ukwenza kahle kwebafana bafana emqhudelwaneni we-Africa Cup of Nations e-Ivory Coast kusele kancane ukuthi ke yenze njengebafana bafana yangonyaka u1996. Ibafana bafana idle ubhedu phela mbukeli ngemva kokuphuma ke endaweni yesithathu kweye-AFCON. Kusenjalo oza kwabo besifazane banyana bangompetha base-Afrika. uJordan ke uthi izinga nje lomdlalo webhola lalapha eNingizimu Afrika kufanele nyuke futhi lokho kungenzeka ngokuyinikela nokusebenza kanzima okwengeziwe kwebafana bafana. Leli qembu lijabulele ukwamukelwa njengamaqhawe ngenkathi lifika ke lapha esikhumulweni seIndiza iOR Tambo International. They are here. Abalandeli batheleke esikhumulweni sezindiza ngedatha kuso uzokwamukela iqembu lesizwe. Leli qembu seqala ukudonsa abalandeli futhi ngemva kokudlala kahle ku-AFCON. Abafethu basebenzile kakhulu futhi, and especially ukuthi after such a long time ukuthi bafike e-AFCON bafikile la kumele bafike khona. Silanje we are proud. Simzansi. We woke up at 2 o'clock. It's unfortunate that they arrived very early, but we had to be here. We are very excited about the boys. It's been a while. So we qualified, we got bronze, and our players did well. Ati kungokuqala ukuthi eminyakeni engama-24 ukuthi iNingizimu Afrika ithole indodo kulo mqhudelwano. It's a lovely welcome back home, We've been away from home, for quite a while, and to get a reception like this, it's amazing. It's amazing. It does wonders for someone, like myself, like a lot of the players, to see that everyone cares and they support, because we don't get chance to interact with many people. Manje iNingizimu Afrika izobheka ukuhlungela indebe yomhlaba yango-2026. It was a wonderful morning, best reception in many years. Our teams are performing. Banyana are the African champions. They are number 2. iNingizimu Afrika izophinda idlala umdlalo wobungani ne-Andorra kanye ne-Algeria ngenyanga ezayo. Kanti ke iqela loMzantsi Afrika liqakamba liphinde labuyela umva emva kokuphulukana nemithi eyi-281 kwiNew Zealand ngenxa kaloku yomdlalo okhuphe othinta abahlanu uDana Pitt. Kanti ke kwelinye icala iqela labasetyhini leProteas lilungiselela uvavanyo oluyimbali neAustralia ePerth. The New Zealand team's a proper cricket team. We just got to do the things we got to continuously do. We need to pound away at the wicket, be persistent in our areas, and not give them free scoring opportunities. I don't foresee the pitch getting easier, so that's going to make a real competitive test match. But I think it's going to be an exciting one, to be honest. That's why test cricket is the purest format of the game. You never know. Day 3 is going to be an exciting one. Yeah, well, 26 is still pretty hot for us. I think 41 is going to be crazy. I think the recovery will be key for us just after a day's play. I think it's not something we're used to coming back to back. Usually we get a bit of a rest day after an ODI. The physical and mental prep will be pretty difficult and something we're not used to, but we'll have to deal with it. Kanti iqela lamapokopoko linike iwonga le-2023 National Press Club Newsmaker. Kokwesine ke liqela lombhoxo iSpringbok lihlonitshwa njengomvelisi wendaba wonyaka. Imbasa yokuqala ke yabapha ngonyaka ka-1995, kwalandela ke u-1998 no-2007 xa bawongwa njengabenzi bendaba kunye nomqeqeshi wabo ngelo xesha uJake White. Sithi wonchuke kumapokopoko kodwa ngokumbukeli ngaphambi kokuba uphume uye naphi na qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula kodwa ungafinci. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele.
Kunomsolwa oshewa ngqonqa ngemva kokuqhakeza esinye seyiphehli zogesi eRoodeport esifundazweni iGauteng. Isidumbu sakhe esitholakale kulona leli sonto singasabonakali nokuthi ngesikabani. Ukutholake kabanzi ngalesi sigameko sixhumana nesinye seyikhulu zogesi eRoodeport uSibusiso Xulu. Xulu asikubingelele sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi uxoxisane nathi namhlanje ekseni. Sanibona, ngiyabingelela kubo bonke abalaleli baka SABC. Xulu, siyasizwa isigameko sokuthi kunomlisa otholakala engasabonakali nokubonakala oshewa ngqonqa laphayana kwesinye seyiphehli zogesi lapha eRoodeport. Cela nje ukuthi usidwebele isithombe ngokwenzekile kushalo owesilisa nanokuthi nje ke kwenzeke kanjani. Ngokubuka kwami sakazi into eyenzakalile umfowethu lo ubezama ukutshontsha ngaphakathi kuso isiphehli sikagesi lesi. Into eyenzakalile-ke ngicabanga ukuthi iwashi lakho bengaliphethe bekuyi load shedding njengoba sazi sonke ukuthi umhlaba goes under i load shedding. So into ebeyisimehlakalela kube sekubuya ugesi esabhizi ekhathana namakheyibuli namabhasibhasi. Ngokubuka kwami nezinto ezenzakalile lapha ubengeyedwa and baningi abenabo ngendlela engibuka umonakalo ongakhona kusona isiphehli sagesi lesi. Endlela beshe ngakhona khombisa ukuthi ubebambe ugesi mawubuya ubebambe enye yamakheyibuli eyisika ngesakha. Angifisi ukuthatha omunye umuntu ukuthi abuke into eyenzakalile lapha ube limele kakhulu. Ubengabonakali nokuthi ubani nanokuthi ukanjani isimo ke ebesibhekene naso leso. Sibeke sesizwa ke abomthetho sabiza bonke abantu ngoba utholwe abafowethu ekseni ngabo 7. I load shedding ibiphele ngabo 2:30. Usho ukuthi lo muntu ulimale ngabo 2:30 kodwa angiboni ukuthi ubengasinda ngisho ngakuthiwa abehamba nabo bazamile ukumsiza. Xolo yini lo monakalo omngaka okhuluma ngawo mawusho ukuthi cha kuyabonisa lapha ukuthi cha ubengasebenzi yedwa. Ngabe mhlawumbe maningi amakheyibula antshontshiwe noma abesahiwe? Yebo, amakhebuli atshontshiwe abemaningi kakhulu ne-feeder board yethu ibistriphiwe kusho ukuthi bebesebenzisa enye yezithuthi ngathi ibhala noma ngathi yini ebebethutha ngayo izinto zaso lesikhungo sagesi. Ukhombisa ukuthi kuzosicost imali eningi kakhulu for ukuthi itemporary nje yokuthi abantu bethola ugesi eRoodeport kusicost around about 12 million. We are busy trying to restore labo bantu labo ukuze bezokwazi ukuthola ugesi since kwenzakalile sehlakala. Hey Xulu, kujwayele ukuthi lezi zigameko zibe ningana yini eindaweni nje ezahlukahlukene? Uyabona umuntu usethuka mengabe ezwa umonakalo odalwa izinto igameko ezifana nalezi ukuthi abantu baseningizimu Afrika ukube bayaqonda ukuthi izinto ezifana nalezi zisibuyisele emuva thina njengezwe, ikakhulukazi njengoba sinenkinga yogesi kangaka, baphinde bese kubana lokhu kuntshontshwa kwamakheyibula okwenza ukuthi abantu bahlale bengenawo ugesi, nani niyisikhungo nizobe ningenazi impendulo zokwazi ukuthi exactly ugesi uyobuya nini ke. Abantu ke njalo bayaqhubeka baba nokucasuka nokuba frustrated ngezinto ezidalwa ngabanye abantu. Awuqinisile lapho msakazi. Kuningi kakhulu okwenzakalayo. Ngizozama nje ukuthi ngibuyisele umphakathi wonke ukuthi kwenzakaleni in the last past 6 months. eRoodeport alone imali yama taxpayers esebenzile kube 36.9 million ngenxa ye theft and vandalism. Futhi labantu abatshontshayo imali abasikhoste yona njengomasipala in the last 6 months it's 30, let me just say it's 40 million to round off, not counting what lokade kwenzakala manje. Kusho ukuthi sinenkinga enkulu and sisazoba nenkinga enkulu uma umphakathi ungashintshi ngendlela owenza ngakhona izinto.
Njengoba ke ushilo nawe ukuthi ena ngokubuka kwenu bengasebenzi yedwa besebenza nabanye, ngabe likhona ke mhlawumbe uphenyo oluqhamukayo, ngiyazi ukuthi mhlawumbe alikakaphothulwa esenilwenzile noma enilwenzayo ukuthola mhlawumbe laba abanye bebesebenzisana naye lomlisa? Ngingathi seliqalile uphenyo ngoba makunesigameko esinjengalesi kuyayiqala i-Department of kube yiyona evala isite kuyo yonke indawo ukuze singakwazi ukusebenza until bona beneliseke ukushona kukamufi. So njengoba besinikezile igunya lokuthi sivule isite sikwazi ukusebenza ukuze sizokwazi ukubuyisela ugesi kubahlali, kusho ukuthi uphenyo seliqalile. So ngisho nje ukuthi i-Department of Labour isivumela ukuthi siqale sisebenze la okushone khona umufi. Nanokuthi futhi i-Department of Labour ixoxisene namaphoyisa afikile khona esikhumulweni lapho kuphethwa khona ugesi substation, sabonisana sathi okay, if kukanjena sizoqhubeka siye phambili silungise ugesi, amaphoyisa abesethatha isidumbu. Ngokomthetho ke siyazi ukuthi uma kutholakala isidumbu esinjengalesi funeke thina njengomasipala sivule icala, sesilivulile icala, isidumbu siboshiwe, sesilindele abantu abazoya beyocela uma kungesabo. Ngingasho ke nje futhi nokuthi umsakazi utholakale ne-ID yakhe kodwa ishile kakhulu ephaketheni, kodwa ubuso kwi-ID yakhe, umazisi wakhe uyabonakala ukuthi ubani. So ngicabanga ukuthi amaphoyisa akazobe sesebenza lokho ukuze athole kahle kahle ukuthi ubani, ngoba angicabanga ukuthi umuntu osuka kude lo, umuntu osuka kuduze nala okwenzakale khona lesi sigameko. Manje njenge-City Power nje-ke nicabanga ukuthi yini okumele ukuthi niyenze ukuze abantu bangakwazi ukuthi bakwazi ukungena kalula nje kulezi indawo inobungozi kangaka njengey'khungo zogesi? Kuningi esikwenzayo and kuningi okwenzakalile. Mangase sibuke khona la okwenzakale khona lesi sigameko, bekhiyiwe bekuzwe kwashiselwa eminyango ukuvikela ukuthi kungangeni umuntu ngaphakathi. Kodwa ke umufi ufike ne-portable grinder, wagrinda iminyango ngase isikhathi se-load shedding. Ngiyacabanga ukuthi le grinder le abathi iyachajwa or ile namabhetri. Wagrinda iminyango, wavula, wangena phakathi, then waqala wasebenza-ke njengoba eze kwaba nale nkinga ekhona. Kodwa-ke i-Rotherboard yonke nje as a Region C area basilimaza kakhulu ngokutshontsha amakhebuli nama-minisab. So siyacela ukuthi umphakathi usebenzisane nathi ukuthi sibambe labantu abenza zonke lezi zinto. Sesiphetha nje-ke Xulu, mhlawumbe ngakunika nje ithuba lokuthi udlulise umyalezo ebantwini balapha eNingizimu Afrika abalapho e-Rotherboard namaphethelo, mhlawumbe ubexwayisa nje ngobungozi bokungena ey'khungweni ey'fana nalezi, ikakhulukazi ey'sebenzisa ugesi, nanokudlulisa nje umlayezo wokuthiba abantu ukuthi beke lesi sihlava simbi kangaka njengoba sisibuyisele emuva futhi sidla imali ey'ningi, noma-ke imali eningi yabakhokha intela balapha eNingizimu Afrika, imali okumele ngabe mhlawumbe iyasiza ey'ntweni esiney'nkinga ey'nkulu ngazo, engabe iyasiza enkingeni ka-load shedding, engabe iyasiza enkingeni yokuntuleka kwezempilo la eNingizimu Afrika, kodwa leyo mali ibisithathwa isisetshenziselwa ukureplace ingqalazizinda ebulewe ngamabomu. Msakazi, ngicabanga ukuthi wonke umuntu kufuneka azi ukuthi izinto zikagesi esinazo la eSouth Africa ezethu zonke, akuzona eza-City Power or noma imuphi umasipala. Kubalulekile ukuthi sonke sizibuke, sizinakekele, siriphothe abantu abagangayo nabantu abasebenzayo. Ngisho ngakuthiwa abantu esengikufundile ukuthi uthola isikhathi sokuthi khona umuntu ogqoke i-uniform egcwele, wena njengomphakathi or uyadlula uyababuka, uyabona ukuthi labantu bayasebenza. Akulona icala ukubuza nje, uma ubuza ukuthi hawo niyasebenza bafowethu, kuhamba kahle yonke into, ukuze nabo babone uma beganga, ngoba into esengiyifundile ukuthi baningi abantu abasebenzayo ngey'ngubo zethu zakwamasipala or ngama-overall akhona. So ngithi ngiyacela nje umphakathi usigadise,
sibukisise kahle zonke lezi zinto zagesi ngayo yonke indlela ukuze sonke sizokwazi ukuthi singabi nalenkinga. Ngikhuluma nje lento eyenzakalile isigameko lesi kunabantu asebehlale 2 days bengenawo ugesi. Ngiyacabanga labo bantu bebenokudla efrijini bebenazo zonke izinto sekufanele belahle zonke lezo zinto lezo. So ukulimala nokonakala kwezinto akukhona okukamasipala kuphela nomphakathi wonkana nawo uyalimala. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Lawo ke mbukeli bekusibusiso Xulu ongesinye seyikhulu eEscom obesichazela kabanzi ngesigameko lapha kushe kwangqonqa khona wesilisa obevula esinye seyiphehli zogesi eRodepoort eGoli. Mbukeli sithanda nje ukuxwayisa lapha ekhaya ukuthi ugesi uyingozi kakhulu. Niyacela niyanxenxwa ukuthi ningadlaleli ningasondeli eindaweni eyiphehla ugesi noma nje nidlale ngamakhebula kagesi ngoba lokho kungenza ukuthi nawe mbukeli uyithole usengozini ufe nokufa. Uyanxenxa futhi uXulu ukuthi uyacela ukuthi imphakathi usebenzisane nabakwasidlodlo usebenzisane kanye nomasipala ukuze kunqandwe lesihlava sokuthi kuntshontshwe amakhebula eziphehlini zogesi ngoba lokho mbukeli kwenza ukuthi umasipala uchithe imali ezigidi ngezigidi ulungisa ingqalasizinda esuke isifile ngaleso sikhathi njengoba nayibalula nje esho ukuthi kunomphakathi ohlezi insuku ezimbili njengamanje ungenawo ugesi kungesilo iphutha likamasipala kodwa ngenxa yezigebengu ezingene eziphehlini ziyontshontsha amakhebula. Sibonga kakhulu ke ngengxoxo yakhe namhlanje ekseni. Ake siquke mbukeli ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Umbutho ke wohulumente basemakhaya kwiphondo laKwaZulu-Natal ufuna kusekwe inkundla ezikhethekileyo ezijongene namatyala okubulawa koosopolitiki. Iselga ke ithi iziganeko zakutshanje zokubulawa koosopolitiki kweli phondo zibonisa ukuba kufanele kungenelelwe ngokukhawuleza. Kuva banzi ke malunga noku sizawuqhagamshelana nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Sakhile Hadebe. Gqirha Sakhile masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngibingelele isitudio kanjalo nabaphulaphuli emakhaya. Enkosi kakhulu. Zithe gqolo ukuxhapha iziganeko zokubulawa ekosopolitiki ingakumbi kweli phondo lapha KwaZulu-Natal. Kudala nalapha enkqubeni siba nodliwanondlebe sibuza into yokubana eyona ngxaki kanye imephi. Ndiyafuna uqonda kuwe Gqirha into yokubana yintoni mhlambe urhulumente angayenza ukuze akwazi ukulwa nale ngxaki yokubulawa kosopolitiki. Ngicabanga ukuthi
akukhulu kakhulu esayidini likahulumeni okungenziwa ngaphandle nje kwama processes lawa anormal kwenziwe uphenyo kuboshwe abantu nje kodwa phela kona ngosuku kuubugebengu ofana nabo kobunye ubugebengu kodwa into engicabanga ukuthi imbangela yokuthi kube ngathi kuyaqhubeka awukho i-political will from zona uqobolwazo izinhlangano ukuthi baresolve lolu daba ngoba abaphumeli obala nolwazi akukwazi ukuthi ulwazi basuke bengenalo abantu abaseduze nabenza ububi. Ingabe uhulumende angakwazi ukuba anikeze inxaso kwezinkundla ezinokuthi zijongane nesisibetho ikhona mhlambe imali yokwenza oku because uluntu lwase-KZN uyamemelela into yokubana ubangaba mhlambe kungakhiwa inkundla yabucala ikwazi ukujongana nezi cases mhlambe noko lingehla inani ngabe ikhona imali? Angiboni ngaphansi kwesimo esibhekene naso manje sezomnotho kulelizwe ukuthi kungakwazi ukuthi kwenzeke lokho noma futhi ngothiwa ugcina kwenzekalile kusawumbono wami namanje ukuthi yibo abantu ufuna baphumele phambili mina akufiki la ngikholelwa khona ekutheni abaziwa abantu ukuthi basuke ebangeni nobani ngoba noma ngathiwa bayaboshwa njengamanje abantu njalo umshwazi yasekwa inkantolo uma bengekho ufakazi abantu beyaphumela phambili nazo izinkantolo lezo zoba skeleton nje angeke zishushise umuntu kungabe ngcono kubakhala ngokuthi abantu abaningi bayabadla baboshwe kodwa bahlale iminyaka bengathushiswa ngabe ngiyayizwa isidingo ukuthi bathi akukhona izinkantolo ngibona nje isidingo sazo zingekho futhi angiboni ikhona nje imali yokuthi zesekwe njengamanje lezo zonkantolo. Kuba kulento oyichaphazelayo gqirha senditsho kaloku ubundlobongela buphambili khona nje mhlambe abantu ababulawayo imihla nemihla icrime rate iphezulu abantu bayagetyengwa kubiwa izinto into ethi ke mhlambe njengokuba zinyuka ngokunyuka nazo bucala zizaba nazo icourts zabo kodwa ke njengoko wena gqirha unyulo luza kubanjwa kungekudala ucinga ukuba mhlambe amapolisa ethu akulungela ukujongana neziganeko kuba ufumanise kwamanye amaxesha into yokubana nawo amapolisa azaba involved when it comes to planning ezi-killing sentsho yintoni ekumele yenziwe naphakathi kumapolisa ethu uqinisekisa into yokubana nabo ababandakanyeki xa kuzawuthiwa naku kusweleke usopolitiki ufumanisa into yobana ipolisa nalo liyabandakanyeka? Ngicabanga ukuthi inkinga yethu lana kuprovince yapha KwaZulu-Natal kakhulukazi ingaphezulu kokuthi usopolitiki futhi nje sisifundazwe esinodlame kakhulu nje noma esinezimpi kakhulu vele ngoba ngizobheka uphume kwezepolitiki uma ngebona ipolitiki kuzobulalana abamatekisi so isifundazwe sethu nje uqobolwaso lakhele phezulu kwesisekelo salolu dlame lolo sengisho ke ukuthi noma ngaphisa angaqinisa isandla ngapha kuzoqhubeka kube khona unguzulwano kwamanye amacala njengasematekisini futhi ke amaphoyisa nawo njengesisho ayizakhamuza zakhona KwaZulu-Natal eziphila kwi-society enenhlese yodlame nobugebengu so by all means bazohlala balike bethinteka bevela futhi phela ke sikhumbule ukuthi uma sipropose inkantolo sizokhumbula ukuthi nasekuqaleni kwakhona ukuzima ukulekelela ngoba kwavula i-commission lena eyayiphenya ngakho capital killings kodwa akukho okutheni esikubonile kuphuma kuba kuyo commission leyo ngaphandle kufakwa kwemanje leyo eyayifakiwe so kuthanda kuba inkinga kakhulu yona and nje kuphela sokhethwe nje kuningi sokubona and nje inhlangano zonke qala ukuba ungabi stable nihlala yathi stable ngenako ukubalana yodwa iIFP nawo sizokubona sebangi izikhundla nabo so sikalinde ukuthi izonyuka izibalo. And naye kaloku chairperson weSALGA uyathi into yokubana ngenene nangenyaniso kuyobonakala into yo-hitman because xa sizawuthi sojonga ukubulawa abona bantu mhlambe abazawunikezwa lo msebenzi zinkabi into ethi ke mhlambe nabo ke ngoku xa ungekho umsebenzi abazufumana mali epokothweni and I mean looking at i-crime intelligence yethu ungasho mhlambe into yokubana iyafaila ngenene nangenyaniso because kudala because kwakhutywa neenkcukacha manani kusukela ngonyaka ka-2018 esitsho umnumzana uBhekicela into yokubana bangaphaya kwe-300 i-cases abazichophele zenkabi nokubulawa kosopolitiki. Ngicabanga ukuthi i-crime intelligence yethu kulelizwe inako ukusalela emuva
kodwa nako futhi ufela emva kwakho siyakwazi ukuthi kuba yini igcwele kakhulu ekulweni izinto zangaphakathi zepolitiki kanye nebusayo engabe benza ukuyibona kumsebenzi wako ukuvikela abahlali lokho futhi sikubonile kubufakazi nasikhathi seluthing kwaZulu-Natal naseGauteng lokho kube exposed kwahlala obala ukuthi ikani intelligent ayikho ibhizinisi eseceleni ngaphezulu kuba benza lokhu okumsebenzi wabo so namanje ke kuyikomba zakho ke lokhu kodwa futhi ngaphezulu kwaloko engibona ukuthi kuyinkinga kakhulu iloko enkinga beziqaleni ngepolitical will ayike ipolitical will ngoba umuntu ungabuka manje indlela amaphoyisa abhizi ngayo nezinkabi kwaZulu-Natal yazibamba ikhethelwane kuyale almost every day ingobani futhi la bayana izikhuza amaphoyisa lezimisele ngokubamba lezi nkabi lezi elizidubula imoto zemali nama ATM ngoba babazomihla namalanga labo kodwa ke ngapha ngoba abakazimiseli ulwa nendaba ibulawa kosopolitiki engakho sobona nje izibalo zikhule njalo nje unyaka nonyaka. Siyaqonda gqirha into kubana ngoku sijonge kunyulo and kwaye ke phakathi kodliwano ndlebe besinalo emva kwe-EFF manifesto besisho into kubana imibutho ngemibutho into engathi mhlambi bangumqobo ezi-internal battles ezingaphakathi embuthweni. Ndiyafuna nje usicacisele umbukele ekhaya ukuba yintoni kanye ebangela ukuba kubulawe oceba ingakumbi aba bakwizikhundla eziphansi kwezopolitiko kungenxa yokuba mhlawumbe benganqandwa okanye bengagadwa. Ngicabanga ukuthi into ifake inkinga kakhulu laba abasingene amaphansi osoceba nabayingxenye zezimpi zangaphakathi enhlanganweni zabo bonke ukuhlukana kwazo kodwa bona ba-exposed kakhulu ngoba basebazingeni aphansi bahlala nabo emphakathini yabo labantu abaxabana nabo kuphinde futhi kube yile ukuthi abaningi babo elaba kumasipala laba abangenawo amandla ukuthi bagadwe nabanye bakhona kumasipala basesilungwini abanemali njengeTheku kodwa manje kwakunezimpi zangaphakathi ukuthi ubani ufaka sesithenda bagcina bengagadwanga so lozo sale kagadiwe uyena ozoba exposed ekuthini uzobulawa laba abaphezulu uyibona bahola i-facial battles basinde bona ngoba siyabazi ukuthi bayagadwa ngaso sonke isikhathi futhi ngokujwayelekile bahlala emizini yabo abahlala emakhaya bayaphuma bohlala kwezinye izindawo masibeqokelwe ekhuleni esiphezulu okwenza bangabi more exposed ekubulaweni kalula nje. Yeah, singatsho gqirha uba mhlambe le nkqubo yokusetyenziswa kwe-by-elections inefuthe ekubulaweni koceba? Kakhulu sibonile impi ibenkulu kakhulu ngesikhathi sama-by-elections abantu abasalindi u5 years ukuze bamkhiphe umuntu sebenendlela yokuthi ama-by-elections nawo ngoba esenze kanjalo so sekunendlela yokuthi sikwazi ukuthi uma simgudluze manje njengabe ubulawa noma ingane sizokwazi singene esihlalweni noma singene sithathe leyo wadi leyo noma lowo masipala futhi ngicathi lokhu kube nomthelela ukuthi kungabikho iqembu eliphatha umasipala kakhulu ukwazi ukuthi mhlambe baphethe ngomuntu oyedwa isithe yodwa so uma sibona umuntu oyedwa umasipala uzowela ngakuthini so konke lokho kube nomthelela ukuthi zinyuke izinambo ebezivele zinyuka sekuqaleni. And I think owona mba ubaluleke kakhulu into bana mhlambe ezizibhamu ezabasazandleni zabantu ingaba bazifumane ngokusemthethweni kusini na because khona inkqubo ekumele zilandelwe ngaphambi kokuba ufumane isibhamu ingaba abe kumele benze umsebenzi wokuba baqinisekise into bana isibhamu sikubani sisetyenziswa njani into ethi hayi kulelwe kodwa ke leyo ke izoba ingxoxo yangenye imini masibambe ngazibini gqirha Sakhile ngexesha lakho sibulele kakhulu ngokuba usihlalutyele. Kubongani. Lo ke mbukele besetha naye enxebeni nguye ugqirha Sakhile Hadebe umhlalutyi ke wezopolitiko besetha naye malunga nesiphakamiso sesalga sokusekelwa kweenkundla ezijongana nehlazo lokubulawa kosopolitiki ingaba luthini uluvo lwakho apho ekhaya kuba kaloku mbukele uluvo lwakho lubalulekile ngale ngxoba kaxaka igqubayo kwiphondo lapha KwaZulu-Natal kodwa ke mbukeli ngoku masityelele ivenkile qiniseka ugungqe sabukele ekhaya jikelele.